Nina bakaMashikizela ashiya impi yakhe, inkomo yabuya yodwa kwaSoshangane ezinye zofa umdlebe. Usiziba sisonzo sisonzobele siminisa umuntu esathi uyageza, washona waze washona nangesicoco sakhe. Enhla nasezansi ngiyanibingelela nina beSilo, nina bezulu eliphezulu, ngethemba abeSilo basaphila. Ngiwukholo ngwakwaKhumalo bakwethu, Ngikholo Khumalo TV, ngiyintungwa lasenhla kwaSokhumalo bakwethu. Ngethemba nisaphila nina beSilo, nina beSilo esimaduna. NgikwaXulu namhlanje bakwethu, ngizochaza ngomlando wabakwaXulu, ngizosika nje kwelijikayo bakwethu. Abantu bakwaXulu ke endulo sibathola bakhe-ke ngaphakathi kwemfula ke umfule kanye ke nemfolozi ke emhlophe nina beqhawe kanye ke nemfolozi ke emhlophe kuyela ke ngasolwandle bakwethu. Ngesikhathi senkosi ke uDingiswayo, inkosi yabaThethwa, abantu bakwaXulu babebuswa ke inkosi yabo ke inkosi ke uGxabhashe kaDonda kaPhuhla phansi kaNtonga kaMakhathini kaNtuli kaBonga nina beSilo ke ubukhosi ke boselwa ke bakwaNtuli ke lobo engisho njengamanje ngoba bugcine ke buweleke ngasekhohlo. Ngisazochaza ukuthi kwase kwenze njani sebuwela ke ngasekhohlo nina beqhawe. Inkosi ke uGxabhashe ke yathi ke isayibusela ke abantu bayo ke yahlaselwa ke inkosi ke yabaThethwa ke inkosi ke uDingiswayo ebusuku. Sizokhumbula phela ukuthi ke inkosi yabaThethwa vele yayivamise vele ukuhlasela ke ebusuku, impi yayo vele yayivamise ukuhlasela ke ebusuku. Yayikujwayele ke lokho ke, yayihlasela ke inkosi ke uGxabhashe ke ebusuku. Ekuhlaseleni kwayo ke inkosi ke uGxabhashe ke yehlulwa, behlulwa abantu bakwaXulu, behlulwa ke ngabaThethwa. Ekwehlulweni kwabo ke inkosi ke uGxabhashe ke yakhothama, kuthiwa ke yamelwa ke inhliziyo, yamelwa ke inhliziyo ke yakhothama ke. Ikhothama nje kanti ke nendodana yayo ke kwakuphela kwayo okwakuyiyona yodwa ke ogama layo kwakuthiwa uTshana, kanti nayo izoshona, izoshona. Kwase ke kuphoqeleka ke ukuthi ke ubukhosi ke busuke endlunkulu ke buye ke ngasekhohlo endlini ke kaNomandla ke kaMkhathini. Ngicabanga ukuthi ke sengichazile ke lapho ukuthi ke uMkhathini ke inkosi ke uMkhathini yazala ke inkosi ke uNtonga, nokuchaza ukuthi ke inkosi ke uNtonga kwakuyiyona nkosana ke uNomandla ke ngesizathu ke sokuthi ke wayezalwa ke ekhohlo ke, ngakho ke ubukhosana babungamthinti indawo, babungamthinti, wayengasondeli ke nokusondela. Kodwa ke ubukhosi bagcina ke buwele ke endlini yakhe, esendeni lakhe bakwethu ke kuMapholoba, kuMapholoba ke indodana ke kaSweli ke kaMgidi ke kaNomandla, bawela ke ngemva kokukhothama kwenkosi ke uGxabhashe ke emva kokwehlulwa kwayo ke yile isilo sabaThethwa, isilo ke uDingiswayo ke wabaThethwa bakwethu. Inkosi ke uMapholoba nayo yathi ke isayibusela abantu bayo, yahlaselwa ke futhi ke yile mpe ke isilo ke uShaka ke, yahlaselwa ke yile mpe ke yakhothama ke kwaMaqhakazi, yasala ke enkundleni ke, kwasala ke enkundleni ke nomfowabo ke uMadlozi. Bathi ke enye yamadodana ke kaSweli ke yabafowabo ke, enye yabafowabo ke benkosi ke uMapholoba yasinda, yasinda ke yona. Impi ke yenkosi ke uShaka ke yavuna ke ukudla emasimini ke ngemva ke kokwehlula ke abantu bakwaXulu abasebebalekile ke bayobhaca, baze ke baphuma ke emva ke kwesikhathi. Bathi ke bephuma ke bathola ke ukuthi ke ukudla ke kwase kuvuniwe emasimini ke, nemihlambi ke inkomo ke saseyithunjiwe nina beqhawe. Baqala ke ukuyiphilisa ke ngeyimila ke ifana ke nombuya ke kanye nokunye. Ingakho ke bebuye ke baziwe ke ukuthi bangabantu basembuyeni, kususelwa ke kulokho ukuthi kwabhoka ke inkemane ke ngemva ke kokwehlulwa kwabo ke isilo ke uShaka. Inkemane ke yabhoka kakhulu kangangokuthi yagcina ke sibaphoqa ke ukuba ke badle ke imbuya nina beqhawe. Ake ke sibelamanise ke ngaphambi kokuba ke sibelamanise ke abantu bakwaXulu ke kuso lesi sibongo sakwaXulu kubuye kuphume ke nabakwaSikhakhane ke, abaphuma ke kuSikhakha wakhona ke kwaXulu ke. uSikhakha wazala ke uQhomisa Amaqhele, ke wazala ke uZombe, wazala ke uSicoco, uSicoco ke wazala ke uMqhele. BakwaSikhakhane ke labo engibasho njengamanje. UMqhele-ke wazala-ke uMboma, owazala-ke uMasela-ke kanye noMathula. UMathula-ke wazala-ke uMahawukela. Sazoke kuye-ke sibachaze-ke oSikhakhane-ke ngelinye ilanga. KwabakaNtuli-ke ukhokho wabo-ke okuwuyena-ke ovelayo-ke emlandwini-ke obhalwe phansi-ke enqolobaneni-ke kuma-archives-ke uBonga, owazala-ke uNtuli. UNtuli ongeyena kodwa waseMabheleni. UNtuli-ke wazala-ke uMkhathini, abakwaXulu-ke laba engibachaze njengamanje. UMkhathini-ke wayinkosi-ke, indlu-ke enkulu-ke lena, indlu enkulu-ke lena bakwethu. Inkosi uMkhathini yazala-ke inkosi uNtonga, inkosi uNtonga-ke yazala-ke inkosi uPhuhlaphansi, yazala-ke inkosi uDonda. Inkosi uDonda ingeyona kodwa yakwaKhumalo, ngoba phela yakwaKhumalo yayizalwa-ke uGasa nabeqhawe. Kanti nomuzi-ke, umuzi-ke wenkosi yabakwaKhumalo kwakuthiwa kuseZizibeni, kanti umuzi-ke wenkosi uDonda yabakwaXulu kwakuthiwa kuseNkweleni. Mina bakwethu, mina ezweni eliphezulu. Inkosi-ke uDonda-ke yaseNkweleni-ke yazala-ke inkosi-ke uXabhashe-ke, yakhothama-ke ngemva-ke kokwehlulwa kwayo-ke impi-ke yabaThethwa. Inkosi uXabhashe-ke yazala-ke uTshana-ke, uMzinobulala-ke wendodana yayo-ke, kwakuphela kwayo indodana-ke yenkosi-ke uXabhashe. Kubo laba bantu bakwaXulu-ke kubuye-ke kuphume-ke oDludla. Sazobuye-ke sikhulume ngabo ngelinye ilanga bakwethu. Ake ngimeke namhlanje, ake ngimeke lapho-ke okwanamhlanje. Wena osematheni, umkhosi bathi abawuzwanga. Wena osekushumayeleni, umkhosi bathi abawuzwanga. Zifunda nithuleleni, luyamemeza uSuthu, uziyamaZulu, uziyamaZulu, izifunda ziyamaZulu, uziyama tshelani igazi noButhelezi, ziyamaZulu, uthi inkosi sihlomile, ziyamaZulu, uye wayiholela, ziyamaZulu, uye waholela, ziyamaZulu. Nina bakaHlamvana bhula umlilo endulinde ubaswe uMantshonga benoqelebana, nina beqhawe, siyabonga kakhulu.